Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelela ubaba Babu Dokotela ubaba oqhelaza nje kakhulu ngokotini. Yazi mina nginanenkinga ungaqhaweka ama fake. Ililo nto esokuhlupha. Ukuba uFebruary bengayempela bengizofika ngibone izolo. Angaze ngibona ngisho umuntu oyedwa eMall of Africa ezothenga uFebruary. Ukucaca ukuthi uwini lo February. Enizinikwa wona labantu engingabasi ubani. Uwini nje baningi kakhulu enogqwa esitolo ngaze ngibona. Ewe Babu Dokotela. Phila impilo emnandi eThekwini. Siyabonga. Sithi nje ukuthula nokuhlakanipha kaNkulunkulu ukuqonda konke makube kubantu namhlanje. Sihlezi noBabu Dokotela kusuku olusha oluyisibusiso sivela kuNkulunkulu. Babu Dokotela, uyaphila mfethu? Ngibona umuntu ofaka ibhanji nejacket ukuthi kwenzeka uqhamukaphi. Free State. Free State. Yeah. Dokotela, namhlanje ufuna ukukhuluma ngendaba enkulu la uthi khona kumuntu Vesane UTHWALE. Asazi ukuthi ke ubani lo okhuluma kuyena, kodwa ke engijahile mina. Ile yalomutsha ama piles. Mawuthaya lapheka okwangampela. It sounds like you are sure. Awutshela abantu ithini? Ubaba uDokotela ungowesizwe is a self-proclaimed father of the nation in English. Self-proclaimed. Yes. Engisho ukuthi ama-piles isifo esiphatha umuntu wesilisa, more likely umuntu wesifazana okhulelwe. Abantu aba-understand ukuthi abantu abasifazana abakhulelwe bayahlushwa kakhulu ama-piles. Yinto ephatha umuntu ngokwehla kwe-CD4 count yakhe ngenxa ukuthi kunemithi ethize futhi abuseyiqalisiwe akayiqala. Into ke abantu isifo esivamise ukuba sibe highly wrongly diagnosed. Athi umuntu uma enama-piles athi unomhlume. Umhlume is a human papilloma virus. It is an HPV. Umhlume ke lo. Ama-piles akuyona i-virus. Ngaloo ndlela ke sinomuthi esibiza ukuthi i-Pilesdom u500 olapha leyanto usebenzisa one day kusasa usawudinga. Aphela ama-piles. Phela engisho ukuthi yekani ukukhuluma ngento engeyona nithi niphethwe umhlume nibe niphethwe ama-piles. Umhlume zinsumpe ezimila esithweni sangasese. Zinsumpe ke lezo. Kuba ke umhlume ngoba kuyazihlumela. Sithi umhlume ama-piles, it's a piling of blood taken from the word hemorrhoid. Hemorrhoid. Babu Dokotela babesizwe baba lo ujabulile kanti vese wambona uthisha ukuthi ungalapha. Asibonge Dokotela. Dokotela, normally abantu bazugeza ngensipho. Today sikuza uthi geza ngemali provided unikwa isiqhoko. It's very confusing. Ithini le ndaba Dokotela? Kunabantu abafika kuthina negaba ezahlukene abanye baku entry, abanye baku first entry, abanye baku medium class ngokwemali yabo. Labantu abathi baku entry level, not first entry level, abaku entry level yesiqhoko semali. Sibanika ithuba lokuthi ngiyabathatha ngibasemzini wami. Ngifike eqala number 1 ngifike ngimgqume. Uma eqeda ukumgquma bese ngithatha imali u200 ngithi mina akagezwe ngayo le mali. Mase ibuyisa futhi le mali ngifike ngiyishise lana. Uma ngiyishisa la le mali ngizomgcaba kodwa funa ngimgcabela. Mase ngiyishiya la lento kuyena. Ngithi ahamba uphila kamnandi ngalamba ngeswele. Umuntu loyo wemali uthi ufuna imali. Simenza usuke ekhiphe 30,000 ke loyo umakhelwa ke isiqhoko semali. And that particular person akasidingi ukuthi athenge isiqhoko. Ngoba lento isuke siyifake kuyena egazini. Kodwa money comes to him or her at all times. There is no way singaba nenyanga ezimenstrima kangaka ngeprogress. Mina ngikuprove otherwise ukuthi ume inyanga esi4 ngazi imonto esingake sengithengile. Ngoba iX1 ngivesana ngayithenga, iX4 ngivesana ngayithenga, iJaguar ngivesana ngayithenga. Ilobo iyahlupha lento iyahlupha.
ngizibuza ukuthi if mina I can do that, why can't you do that? Ubaba lona kuthiwa udokotela kodwa futhi usengoyisizwe siyabonga. Babu Dokotela in Afrikaans is pa dochter. In Afrikaans. Uzoqala Afrikaans. And say as a man wat baie ver geleer het. He's a man that is very educated. Azosho lonto nginika isikhafulo. Kodwa Dokotela, uma uthi ayikho inyanga ekhuluma Afrikaans, sikwazi ufundile, usho ukuthini? Hey badade. Yabona ngempela kuyadlala kahle. Yabona manje usukunika into lezo yokuchela egcini. Ufuna ungichazele in Afrikaans. Sibhakhulu. Hayi bakithi ngeke inyanga omzulu ngeke. Yabona izinyanga ezicishe ziqondisa. Ayize aqonda izinyanga ezicishe ziqondisa abapedi. Mkhulu, abapedi bafana nogesi bayachoka abapedi. Hayi inyanga ekhuluma iAfrikaans ngenamazinyo ngenhla. Asiziye kanjalo ngeke kodwa nje ngeke. Hayi ngeke. Ikhuluma iAfrikaans. Babu Dokotela sizojalela. No, Dokotela, asivele sikhulume no-TG. Hayi mhlawumbe nakukhuluma Afrikaans. Le ndoda mhlambe ikhona ezositshela kona. Hayi na mhlawumbe nasekhuluma Afrikaans ake ngisi. Kodwa ngise ngilivale futhi. Yebo baba Babu Dokotela ngicela ukukhombisa nobaba uGumede usemandeni odume ngomoba cishe shayiswa itruck. Dokotela yini phela ukhuluma Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. Dokotela. Hayi ngirathi kakhulu mkhulu ngigqilaza kuphela kehle. Hayi ngiyakwazi Dokotela ngigqilaza ngaphela. Baba wami uthini baba namhlanje? No Dokotela bengithi ngicela nje sikhulume noma usichazele ngento nje engibona ukuthi inkulu ukuchazele ngayo Dokotela. Sikhuluma kakhulu futhi la ngiyabona kakhulu ukukhuluma ngayo lento le enamandla isigqoko semali. Isigqoko semali sekubona ke ukuthi siyabasiza abantu bayathembela kusona abantu siyabasebenza kakhulu Dokotela. Bathi umbuzo enginazo ukuthi kodwa kanjani ukuthi isigqoko semali sihlukane kube khona esika 20,000 kube khona esika 30,000 Dokotela. Yazi nje usichazele lapho ukuthi mhlawumbe kunomahluko khona kanjena ku 3,000 nomahluko khona kanjena ku 10,000 noma nje cha hayi ukuthi siyawasha sithi sizokwenza into efanayo Dokotela. Yazi nje Dokotela kuchaza abantu ukuthi umehluko kuphi nokuthi why beno 20,000 why beno 10,000 Dokotela. Ngiyacela kakhulu ngiyabonga ukuthi siyathoba kamkhulu emandeni siyabonga. Dokotela. Babu Dokotela baba usizo baba ujabulile umfana nje muhlo ngathi ekhehla lomlungu. Angeke ngisho nje lokho. Abona lento yakho ukuthi ungabe namkhaba uphinde ungabe na driver's license. Ufuna kube khona nakho. Uma ungena i-driver's license ba nomkhaba. Sifuna abantu abazoba nemkhaba basijoyine. Ake sikhulume nomuntu othi Babu Dokotela siyezwa ubaba uGumede ebuza ukuthi why isigqoko semali kanti sihlukile. Lesi sika 20,000 si right kakhulu. Si-right kakhulu sibanikile abantu umuntu mesimnike esika 20,000 into esimthatha ukuqala siyamthatha somgquma mase sithi akabulala inkukhu ezo3 mase khuphula umuntu ofontofu uma eqeda lapho mase siyabuya kuza kumina u20,000 lapho laba ba 30,000 abayi intofontofu nhlobo baqonda ngqo esigqokweni semali siyamthatha somgquma uma esebuya simgqume siqede simgeze ngemali mesiqede ukumgeza ngemali sibuye sizofaka uhlanga la kuyena mesiqede ufaka uhlanga la mase kuthi la ngaphakathi la ayike wayibona ngenhlanje ngisho umngakho uyafika ngithi tshela Babu Dokotela ngathi umlungu la ngifuna ukuthi ngigcabe ingcabo lazibo uV yabo la ngigcabe ingcabo lazibo uV le ngcabo lezi ingcabo zemali ezomuntu osuke ekhiphe 30,000 okhiphe 20,000 asikhulumi lonto abakazile ngayo
Mase ngifaka ingcabo la ezo2, mase ngifaka ingcabo ngemuva ezo2, mase ngibeka ingcabo okhakhayini ezo2. Lo muntu lo sivala into engathi ukuthi alambe akaphinda hlupheke. Mase sithi angayihluphi ukuthenga isiqhoko. Kunendoda azoloku ekhulumisa la afika ayishise ekhaya, ayishise mase ethatha umlotha wakhona enze lento ekuzomtshela yona. Eqhelaza lento lena ingeke. Ekumnandi ukuba nezisebenzi oyinyanga. Yabona uma uzoba nezisebenzi ungazesheli kuze ukuthi kube mnandi. Na iti engilenzelwa anginabo abafana abangisebenzela, ungabobiza abasebenzi bakho ngabafana. Ngisebenzela abantu besilisa, ngisebenzela abantu besifazane. When it comes to my diet, there are certain individuals kubona ngibakhetha ukuthi these people they can handle my food. Not everybody. Babu Dokotela wasezotsha kodwa yeka lento okubiza abantu bakho ukuthi mina nginabafana abangisebenzela. Yabona washo njalo engane nami kusaza ngenhlamvu. Umfana omncane. Hayi kusaza ngenhlamvu ngempela mina usho baba womuzi. Usho baba womuzi hayi ngeke. Babu Dokotela siyabonga. No, asibonge Babu Dokotela. Hamba uyeka uRes usho ukuthi ngibone lento Babu Dokotela imali bokutshela R100. Bazothi hayi ngeke ngathenga inqomo kashukela. Dokotela. Ngifisa sikhulume ngendaba yokutravel. Bese ngeke ngihole noma ngasikhuluma ngani. Fana nje. Ngibarobha basenza ngathi ngilelumbu. No, awukhuluma Dokotela indaba yokutravela kumuntu omelaphi wendabuko kubaleke ngani? Umelaphi wendabuko umuntu olapha ngamakhambi. Amakhambi awasona isichitho awayizeli kuyena. Angikusho lokho umuntu olapha ngamakhambi umuntu olapha ngemithi. Imithi ayizeli kuyena njengempukane ezihlaza. Uyena oya emthini afika buye nemithi. Bese linda abantu ukuthi abeze kuyena. Iyagqilaza lento ukuthi inyanga ifika ilande imithi ilethe kuyona iphinde ithatha imithi ihambise kubantu. Lo muntu loyo umeze kwena kuyona inyanga umuntu owazi amakhambi. Inyanga ayizi kwena. Ngiyakuphindela lokho. Drakensberg Mountain wena uyakuyona uyigibela ayize egcekeni uthi ngigibela. Njoba ulwandle ngqenqe lapha nje noma ngenzekani kodwa liyazi ukuthi ulwandle yonke imfuliza kulona. Engisho ukuthi uma uzothi weyinyanga kodwa ufuna ukuhamba kukhona into oyenzayo udlala ngabantu. Udlala ngabantu and ebunyangeni kuyahanjwa ebunyangeni akugugwa. Akekho umuntu osemdala uthi akakwazi ukuhamba sengimdala. Ngiyahanjwa. Kunenyanga ekuthiwa umkhulu Nkosi ola ePhoenix ugesi wenyanga into echokayo. Gesi wenyanga lela khehla lina 85 years and isahamba namhlanje lisezavare eMozambique lihambela ukolanda into zabantu. Kunekhehla ekuthiwa Manzini Steng liyahamba kade lisezambezi eMozambique 3 days uyakhona. Kuyahanjwa lebinyangeni. Ungathi wena uma kunenyanga lehlule isikole othi umkhulu othi naye ubehambile futhi eZimbabwe ulanda lento kuyahanjwa ebinyangeni. Kunenyanga lena ekhuluma kakhulu engazi ukuthi ubani uZikode kade ehambile naye eKenya olanda leyanto kuyahanjwa mkhulu. Yabona kade ngisegoli ngificele lenyanga lena zangena esigodlweni sayo ngayibona lento lena le island eKenya ibhalwe ngabantu eKenya ngithi kade le ndawo lena emalindi abantu bakhona abapractice iIslam. Ngithi njengoba lento ibhalwe ngesiSulumane uzoyifunda kanjani Zikode? Wathi hayi into omkhathi amakhodi la koSulumane ngathi hayi shiya kanjalo amanto. Engisho ukuthi ngikhuluma ngenyanga ingane uZikode ingane nje leziyana ingane ziyahamba ohoti ingane ziyahamba kuzothi omkhulu uManzini amakhehla ahamba omkhulu Nkosi amakhehla wena ufuna ukuhamba hamba nyanga uyofuna izinto ezisusiza abantu nothi uhamba olala nabafazi babantu nabafelokazi uqamba manje uthi olanda imithi hamba ubuye nento kubonakala. Ubaba uDokotela uthi nawe nyanga elapho ku page lami la Facebook njoba ungafunda ukuhamba ugqilaza abantu badlisa noma yini hamba ubalandela izinto. Siyabonga. Asibonga kakhulu Babu Dokotela. Ngifuna sikhulume nawe nge-private wealth card from leli bank engeke ngilisho because khona ibhank elinamakhiwa amade la edolobheni. Angaze ngeke kulona bese. Kanti le private wealth card lapha kanti Babu Dokotela babo sizibawujabulile ekusebenzeni kwakho kuyangijabulisa. Yabona mina ngoba Babu Dokotela ngisol futhi angixolisi. I have made my statement clear. Ngisebenze mina nezinyanga ezingenawo bank account. Yazi lonto. Umuntu ngisho ila sokumhlophe nasekhanda sokumuntu ayikho nje bank account. Ibank ayisebenzisa account yakamakoti wakhe.
yena akanayo ibank account. Lo muntu ngisebenze naye abe ahambe eCapitec afika uvule iaccount. Bese ngithi ungahlali kakhulu eCapitec. Ngoba kunento ongeke uyithole eCapitec. AbakaCapitec bayakazi nokuba ngibagxeke ngikhuluma iqiniso. Abanayo icheck account. Hamba ke manje uyawuvula eFNB. Uthi ucela bakuvulela icheck account. Uyivule futhi icheck account uma useke emva kwaloko ukhokhe phela ke ama-returns akho kaSARS. Uqede lapho ukhuphuke uye kwi-private wealth client. Uyakhula ke lapho. Awukhuli ngeemoto, awukhuli ngabantu besifazana abazalisile. Ukhula ngento ibhenki elikuhlonipha ngayo. Uma uphethe Vesane agqilaza ukuthi uma uphethe i-private wealth, uma ufika e-airport uyahlukaniswa no-Abu Bakar, bahlaliswa lapha bodwa. Ba-charge amafoni kwabanye abantu athi can I use the spot? Yeah, I'm still charging here. No, I'll charge. I just want to make one. I'm still charging him. But uma uphethe lela card usiwe lapha phezulu. Ulibuye kanje ibhano elifika phansi, ususwa la ngoba usuya straight uyogibela ibhano. Lana useva ngezinto la. Ozozidla umuntu uphethe lelo card ke. Lento ukwazi kwabantu e-airport thina siyazi liyandela. Ngihlele ema-couch lapha. Uhleli kamnandi, engisho ukuthi awuyicabange lento nyanga yami, uyicabange ukhule. Kodwa njengoba ungenayo ibank account, akungakuphathi kabi lokho because uya in a wrong mentorship. Lento ngabe ne bank account abantu ohamba nabo abangenama ama bank account, abanama bank angenamali, abasiboni isidingo ukuthi ukutshela ukuthi bane bank account. Ukufanele uhamba negroup abantu abangagane nama-divorce, into nje ibozi zodwa nje lezo, amadoda ahambe eqimbile. Obaba badala baxhupha ngenhlamba isikhathi esiningi. Muhamba nalabo bantu bayilonto, ngisho ukuthi nawe kenyanga ongenayo ibank account uya-socializing nabantu aba-wrong. Phuma ujoyina uBabu Dokotela necrew yakhe. Siyabonga. Asibonge Dokotela. Sesivala Dokotela. Uke wathi Vesane uthwale nawe. Is this becoming fashionable or kunesidingo? Kunezinto osuzibonile, kunezinto osuzazi. Kunabantu base Eastern Cape. Fa le kude ecala. Asebengakudwebela imap yakamhlaba yalingana. Bakutshela ukuthi uma ufika eBonjour uyishaya straight uphume la udundubale phezulu edamini uqhamukele endaweni ukuthi kunenyanga usibanibani lapha uhamba welidam kunenyanga usibanibani uhamba lapha na ke kunenyanga usibanibani. Engisho ukuthi labantu sebezihambe zonke inyanga banama map honke ayikho into abangayazi ngenyanga. Engisho ukuthi babala ukuthi bona kade belanda igubhu bebengilanda isigubhu la bengilanda isigubhu usazilandelani igubhu chathu ugodo bese no chathu ugodo straight kwale igubhu zilandile uyacomplaina kuphela. Akukho la uthi wasilanda isigubhu wasizakala, wasilanda isigubhu usilande kubani isigubhu kumuntu othwele. Ngoba uyayibona nje productivity ukuthi kuphi. Ikona ukudla usukuthengile ekhaya hayi amengahola nje ngenza short ngiyagrossa grossa kuphi esitolo sokuthi sinamagama abovu uthwele lo muntu. Yabo iyaqaqa yonke into yakho wena we-end user yabantu abathwele. Njalo wena we-receiving end yabantu abathwele. Why don't you join them? Because if you cannot beat them, join them. Simple as that. Ngoba lento ibalekelayo uveze uku-mainstream akuyona. Uzuyathetha uthi service lela garage evibheda. Ngithi mina eliphi garage lela garage lasibanibani lo thwele. Njalo wena abantu abathwele untanta kubona ufike ubanike imali uma uzokhala ngama-service abo. Njalo wena uma uqeda ukuhola wenza sure ukuthi uyothenga igrocer esitolo sabantu abazi ukuthi bakwi-covenant ethize baphethe izithwalo. Wena njalo wena we-receiving end yabantu abathwele. Thatha nawe lento kuyacaca vese noma ungajikela emva kwendlu nebandla lelo okulona kunesonto othola ukuthi alinalo i-concrete building lo mfundisi wakho wakha amatende kuphela. Do you know why? I-covenant othanayo noSathana. I-covenant mina nginesonto mina engiwaziyo la eThekwini nala wena KwaZulu-Natal abanawo ama-constructive building basenso plastic kuphela. Basenso plastic kuphela basenso sale nje kuphela. Hayi because bane covenant nezithwalo zabo. Nawe ke siyakutshela nje ukuthi ngoba manje lento lokhu ufuna ukuncengwa udatshukela ukuthi hayi manje zoma lento na ayizuzidla inengane zabo wawazibona lapha isithwalo esidle ingane
Ngoba phela labantu nophuma kubona vese banengane baficeke bathwele nawe vese anosithathe nesithwala. Kanti futhi mina ngifuni uma ufika la kubena uzothwala ucabanga ukuthi kukhona into engizokutshela yona imfihlo ngingakutshela lutho lemfihlo because I don't trust you. Ngizokutshela imfihlo uma usubuya emzini wami usekukhona into osuwenziwe zona. Osukhuluma kancane osukubuya noDube kade nokwenza enye into. Usukhuluma kancane lapha usenawo uperepere kade unawo. Kodwa uma usafika njalo into yakho nje ukhuluma nami kanti ngiyakubuka ukuthi uyangirecord azongifunda umqondo mina. Ungazongifunda. Uyabona mina uma ungifunda umqondo ngingakuphambanisela ungakholwa ugeje ugadrel wemoto ungazi kwenzekeni. Uphapha ama-ICU bekutshengile ukuthi abazi nabo. Ngoba angifundi ungididisa. Angifundi ungididisa. Mina manje esidumba ngihlukani nawo. Ngithi ngihlele ngibe ngikwazi ukuthi akuphi. Ngoba uma khona umuntu ongidida ngosena ngwesela ngwakhafulela ngithi mthathe uhlekisa ngokuthi wafaka ubisilimo mfake phansi kwemoto angifuni uma uzothwala ungalokubuza indaba eziningi uyasazi sinoma usithathile ungabuza izinto ngoba ukubuza izinto izoda ukuthi isigejana bese nekushaya ngomuthi mina sesentala isigejana bese nekushaya ngomuthi kuphambanisele mina ngoba manje uzithunyiwe uzongifunda umqondo inyanga ekhuluma iAfrikaans kanti ayikho inyanga yomvende ethi udodike loyo ke thatha isithwalo ngane yami thatha isithwalo sekunikeza into ayikho inyanga ekhuluma isibhunu Babu Dokotela bawese bajolo ufana umhleja akhehle ngokulo eqela senjalo wayibona inyanga edli uju la 100 rand sibongile mkhulu siyabonga abantu abaka YouTube ukuthi isupport enisinike yona angeke sigrossly undermine abantu abakosinabo ku page lethu la Facebook sibonga kakhulu nini Facebook beningazi nisilandele nizongena page la Babu Dokotela nithi Babu Dokotela TV nizokwazi ukuthi nithole zonke ke nezinto ebeningazazi asibonga kakhulu siyathobeka Thank you very much. Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi siyetholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha